uyabona nje kwamanye amazwe uma uthi uyazama uyachaza indaba yokuthi hayi istokfela sokudla guys asihlanganiseni imali sibeke every month bese ukuthi makufika uDisemba usifice sinemali yokuthi sikwazi ukuyogrosa ngoba ukudla kuyabiza. Amani bakubuke nje bathi ukudla kuyabiza. Ningaze nibeke imali nibekele ukuthenga ukudla ngoDisemba ukudla kuvele kushibhile. Kubiza kahle engathi kushibhile ayikho into eshibhile as long as into uyikhokhela nje ayishibhile. Hayi ke mase ngoDisemba ke mekuza uChristmas bamane babukiseke nje ngokushipha benza sure ukuthi akekho umuntu ongeyawudla uChristmas. Ade ngisababaza u15 pence. Hayi ke manje ke bamane bangihleka bathi hayibo uyapi ka 15p into ebiza kanje. Hamba lapha ya eMorrison into nje ekuthiwa iveg uzuka into nje ekuthiwa iveg ozoyidinga neChristmas roast dinner yakho uzuka shuthi nje la uma uno 6 pound unama veg akho wonke unenkukhu iphelele iroast dinner. Ngabe usakhala ngani mungabe ufuna ke kutsaka nawe namakhanda fish uyithengele namakhanda fish ke laba bathi mhlamba bayithanda inkukhu bathanda ufish na amakhanda alahlile nawo ngo 1.90 pound.